UMoerane ufunge wagomela ukuthi uzosebenza ngokuzikhandla ukuhlonipha imeya yaseGoli engasekho. Uthi into azoyilungisa ngokusheshsha inkinga yogesi ebhekene nezakhamuzi zaseSoweto. iEscom kungenzeka icikice isivumelwano sokufezekisa lokhu emasontweni amabili ezayo. Ibalelwa ku7 billion amarandi imali yogesi ekweletwa izakhamuzi zaseSoweto kanti kwesulwe u5 billion lesi sikweletu. We want to make sure that people have a reliable electricity supply, and we have a plan on implementing energy mix in these areas. So we believe that 30 days that is left is very key for us, and we need to make sure that we give the people of this city hope. Amaqembu aphikisayo akwemukele ukuqokwa kwaMoerane exwayisa ngokuthi amaqembu ezombusazwe akumele esebenzise inkinga yogesi waseSoweto ukhankasela ukhetho. Kusenjalo iANC ithi uMoerane kungenzeka engabuyeli kulesi sikhundla uma iANC inqoba ukhetho lohulumeni bezindawo eGoli njengoba leli qembu lizoqhamuka nendlela entsha yokuqoka ozoba imeya. We are concluding a term of office. If the ANC wins elections and receives the endorsement of the residents of Johannesburg post the 1st of November, now we will now be starting a new administration in the city of Johannesburg. UMoerane uqokwe ngo-elethu kulesi sikhundla.